But I promise you, we are not going to be long. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Exodus chapter 12. Exodus chapter 12, starting to read from verse 8 to verse 11. But that's not our main scripture for today. Amen. Our main scripture is Acts chapter 12, verse 7. Hallelujah. Hallelujah. Very excited. Amen. Hallelujah. We had such a great time. Amen. We had such a great time in the presence of God. Akuyonto enkulu le mfisa ukukhuluma ngayo kodwa into ebalulekile nengifisa nawe uyinote as a believer ngoba iyenzeka in your own life. Amen. Sifundeni. Sifunda lapha Exodus chapter 12 starting from verse 8. Engakafundi mhlawumbe lekelokudis. Lama chapters omabili noma lama verses owafunda uzobona ukuthi akhuluma ngento efanayo. Hallelujah. Amen. Akhuluma ngento efanayo. Lama verse nje umabili sofunda akhuluma ngento efanayo kodwa enye iOld Testament, enye iNew Testament. Lokho bekufanele ukunike isithombe sokuthi noNkulunkulu esihamba naye unayo indlela yokwenza mayefuna ukususa abantu endaweni ayinabo endaweni. Hallelujah. uNkulunkulu wethu mayefuna ukususa abantu endaweni ayinabo kwenye indawo uzomnothisa kula mavesi sofunda ukuthi unendlela enza ngayo. Hallelujah. Funda into. Verse 8. Yes. Baza kuyidla inyama ngaloko busuku. Yosiwe ngomlilo. Yeah. Bayakuyidla kanye nesinkwa esingenamvubelo. Yeah. Nemifino ebabayo. Yes. Verse 9. Yeah. Ningalidli liseluhlaza. Yeah. Noma liphekwe nokuphekwa ngamanzi. Yeah. Kepha losiwe ngomlilo. Yeah. Ikhanda lalo kanye nemilenze yalo nezibilini zalo. Yes. Verse 10. Yes. Ningashiyi lutho kuze kube sekuseni. Yeah. Kepha okusele kulo kuze kube sekuseni niza kukushisa ngomlilo. Yes. Verse 11. Yeah. Ilasikhona. Niyakulidla kanje. Yeah. Izinkalo zenu ziboshiwe. Yes. Izicathulo zenu zisezinyaweni zenu. Yes. Nezindondolo zenu. Mali. Izindondolo zenu usho udondolo. Yindondolweni manje ngiyabona. Akakhiphe indondolweni ubuye osala. Akakhiphe indondolweni. Woza funda verse 11. Verse 11. Yes. Niyakulidla kanje. Yes. Izinkalo zenu ziboshiwe. Yes. Izicathulo zenu zisezinyaweni zenu. Yes. Nezindondolo. Yeah. Nezindondolo zenu. Nezindondolo zenu. Yes. Zisezandleni zenu. Yes. Niyakulidla ngokusheshsha. Kuyiphasika likaJehova. Iphindeke le portion yokugcina. Niyakulidla ngokusheshsha. Kuyiphasika likaJehova. Niyakulidla ngokusheshsha. Kuyiphasika likaJehova. Amen. Asambeni ngisengalo ku Acts chapter 12. Is it chapter 12 verse 7? Verse 7. Verse 7 ngale our main scripture then we pray. Izenzo chapter 12. Yes. Verse 7. Yes. Bheka yafika ingelosi yenkosi. Yeah. Kwakhanya ukukhanya etilongweni. Yeah. Yamshaya uPetru ohlangothini. Yes. Yamvusa ithi shesha usukume. Yathini?
shesha usukume. Yathini? Shesha usukume. Yes. Ayesewa amaketanga ezandleni zakhe. Amen. Father, we thank you. We give you the praise. This will not philippi isicebo lakho senzele umusa ngalo ngoKristu oyinkosi. Amen. Namhla ngithemezela ngifisa sibuke into yokuthi uNkulunkulu mayifuna ukususa umuntu esimweni esithile emsa kwesinye isimo ukwenza ngokushayisha. Hallelujah. Amen. You will miss God uma uzofuna ukubuza enyameni yakho ngesikhathi uNkulunkulu efuna ukwenza izinto ngokushayisha. Hallelujah. Don't ever ubuze inyama yakho uNkulunkulu efuna ukukususa esimweni akuse kwesinye. Hallelujah. Amen. Let me share the story so that sizokusiza. uNkulunkulu angisize angabi imali nomsabane. Nani intercede ngoba kunayo possibility yokumlimaza. Hallelujah. Sema siqeda udwendwe lekhaya kwaSwayman sabuya saseza la kwa ekhaya la ngizalwa khona. Sahlala khona insukwana. Usethikele umzalwane umakoti lekhaya. Yena ufuna umuzi wakhe. Eshuthi kahluphi. Vele into umuzi beyikhulunywe futhi ihleliwe. Amen. Unezipho eziningi izipho. Abaningi abazalwane ababenumphisipho nabantu ababesephizipho. Ngithi uyena njalo ngoba izipho kwakwezisobabili kodwa mase zikhona kwabonakala ukuthi zinohlangothi oluthile. Amen. So bese ke kuqala ukuthi hayi ufika isikhathi ukuthi asimuve sizama ukuthenga umuzi lapha kwaW. Bese ngokuthi sizomuva from kwaW elapha kwaEC kwaW. Hallelujah. Amen. Uma sekufanele simuve mine angasomthatha umuntu ozosimuva. Mase driver nje kavi yakhumbula sasihamba it was a laser if I'm not mistaken. Yabona abantu abanamathisela amaphepha ebondeni uzokudeliver. Avela Jobe wayesemncane la inkomsini shesha. Avela Jobe athole lo phepha. Ayina umuntu ozosithutha. From the low mood afike. Hayi angabela ngesefike lapha like indle. Hayi sitshele nje sakaza ayisiyahamba nokulungela abantu abami. Lesho impahla la azambise lo muntu kaW impahla. Masifika kaW sisithule impahla. Kutholakala ukuthi lo muntu besisusa ka esisaka W akayona professional yokumuva abantu. Ngizazana akayona professional yokumuva nabantu. Masifika lapha isikhathi sesikhipha impahla. Utholakala ukuthi khona impahla nezipho ezingamagugu kuye eyifile. One of the casserole, one of this casserole dish, yayithengwe ifamily yakwaMaphumulo la kusaba khona uBlack Coffee yafa lapho. Ile ngozalbaza manje sokuba inokaka. Yenze isikwazi ukuhlala. And I'm saying kuyenzeka ucabanga ukuthi uNkulunkulu kanti uthola umuntu ongekho professional ekumuveni. Ufisa into uNkulunkulu abekuhlelele zona. Ngenxa yokumuva umuntu ongekho care. Hallelujah. Ngibone ukuthi lo muntu bengekho care. Ngaleso sikhathi ngangicabanga ukubonke abantu abamuva abantu bakhelesa abanandaba nempahla zabantu. Ngirealize uma sisuka ka sesiya kulumuzi wakhe Adams. Wangena ngengiphinde lelophutha. Wafuna abantu abazofika saqoqa. Bafika ngetruck yabo. Babuza ukuthi lo ubona befaka emabhokisini izinto babhala ukuthi ezasebedroomless. Bayipheke zodwa. Wabona manje ukuthi laba basithuthayo abafani
Baki. Singeyiswa. I-movement kaNkulunkulu iyahlupa. I-movement kaNkulunkulu iyahlupa. Sofuna lama verses sofuna bese siyathandana. I-movement kaNkulunkulu iyahlupa. Ngiyazi lento oyinaka. Unotice ukuthi lama verses umabili esiwafundayo. Lithi iBhayibheli phakathi nobusuku. Ukukhulumile ngobuthongo ngalento. Uyazi manje kodwa nginika isitefu. Ukhulumile ngobusuku buba kude. Ubusuku kunemini. Ukhulumile ngalobusuku last week, ukhulumile ngakujumela usindi, wakhuluma ngobusuku. Ubusuku buva msuku baba. Kodwa uNkulunkulu mayisemove ebusukweni bakho. Uza kushesha. Amazi ukuthi bani sebusuku empilweni yakhe. Izothi uNkulunkulu wants to move you namhlanje. uNkulunkulu wants to move you. Ufuna ukukususa ebugqilini, akusekubuseni. Ufuna ukukususa eguleni, akusephileni. Ufuna ukukususa ephofini, akusekubeni. Kodwa ufuna ukumove. Hallelujah. The Old Testament i-background. The Old Testament laba ababeseGibhithe babegqoke ingubo ezihusha phansi. Ezihusha phansi. Njoba lithi iBhayibheli lethi uNkulunkulu abanidle ngokushesha. Yabona ke mawufake ingubo ehusha phansi. Akuhambeki. Ngibona kulomzela pheka. Mayihambeka, mayihambeka hlele. Lithi iBhayibheli babefake amabhande abo okhalweni. Usethi abathathe le ngubende. Bayishutheke ebhandeni. Ingubo ibe ngenhla kwamadolo. Mama zwayo ukushesha. Kufunakala yonke into ibe ngenhla kwamadolo. Ukuze uzokwazi ukuhamba ngokushesha ngoba akuhambeki ngokushesha. Inkinga yakho ubanjwe izinto zayizolo. Njengoba ungakwazi ukuhamba ngokushesha ngoba ubanjwe izinto zayizolo bekufanele uzithathe zonke. Uzibophele ebhandeni okhalweni. Haleluya. Bese befake ebhandeni. Bese ke befake ingxabulela enyaweni. Bese befake ingxabulela enyaweni. Bayibophe. Mama kuzohamba ngokushesha nje. Ufuna ungabi nento yona ungafaka ophatha. Afaka ophatha uzobambezela. Yabo ufuna into zeyibopha. Ngoba inyawo zizophakama ngoba sihamba ngokushesha. Hallelujah. Izolo kade sibi walk. Izolo kade sibi prayer walk. Nabanye abazalwane bangapha eMkababa. Sibi prayer walk. Some 20 kilometers standards. Some 20 kilometers standards. Must have another routine church which is retarded. Some we pray walk. Sing it to me. Umusukulu into some. See we pray walk some don't. No, we must see we pray walk. We pray walk. Mama uzisaka isithi kwenza abantu kwethu Jesu. See we pray walk. It's very important to us mawuhamba. Ukukhona indlela yokuhamba noNkulunkulu uthandaza. Uthi bona ke ababophi inkalo zabo bese bethatha lezi ingubo zabo bayifake la emabhandeni okhalweni. Babophi incaphulo zabo ziqine. Hallelujah. Usethi ke bona nizohamba ngokushesha. Ise ngesikhathi eBhayibheli uma sithindile lithi iBhayibheli mabefika umuntu mayithanda wayengena ahlale anethezeke akhumule imbadada bese kubuza isisebenzi salapha ekhaya noma isicelo salapha ekhaya sizomgeza inyawo. Ngisho manje iproblem yakho usuhlala esimweni sakho wanethezeke wavuma izimo zakugeza inyawo warelaxa. Haleluya. uNkulunkulu baningi abantu abamuvile just washesha nabo. Hallelujah. Ngoba bazange babuze enyameni yakho. Mawubuze enyameni yakho you'll be delayed. Uke wanotice ukuthi mawushesha umuva from point A to point B. Kuyenzeka uma ungayifakile ngathi usale sona. Yeah. Unotice abantu abafika ingozi zemoto. Manje ushona kumbe sofuthi ukusuka isuka kwindawo yakwendawo. Kuyenzeka sisale isicathulo. Umuzumuva ngokushesha. Hallelujah. Laba nje imostly yalaba abashona ngomsini ukuthi uyafika twisted lesonto sisiboni kodwa sisayelo sonto. But when you move in haste, only into isalayo. Hallelujah.
Hallelujah. Bakhona abazalwane ekube sinesikhathi esizobathinta abamuva in haste noNkulunkulu. Omunye wabo Ruth. Lithi iBhayibheli ngayizolo. Why at the court was? Ngakusasa wawumnikazi wensimu. uNkulunkulu uyakwazi ukususa ekusweleni akusekubuseni. Hallelujah. Omunye iBhayibheli likhuluma ngesingene bona. Omunye iBhayibheli likhuluma ngoJoseph. Lithi wake walala isiboshwa. Wasanga kusasa esephethise. Ebenimophi. uNkulunkulu uyakwazi ukumuva nabantu ngokusheshsha. Hallelujah. Kodwa mayimuva ngokusheshsha uyakama washintsha umfana uMelusi. Lithi iBhayibheli walamba wathi angahlali umuntu phansi walinda. Lithi iBhayibheli wangena enobulongo beyinkomo nezimvu ezalusile. Lithi wathi afika wafuka wathela amafutha phezu kwakhe. Kwabokushintsha kwempilo kwasuka umuntu okade uMalusi wayoba inkosi. Hallelujah. Lithi iBhayibheli kodwa sizwa mayesebuyela emuva ethi uyokwenza ukujwayelwa inyama yakhe. Uthi kwafika ibhongo lephele. Uthi ibhongo lengonyama. Uthi lafike lathatha izinyane. Into engajwayeli kwenzeka kubantu abalusayo kodwa into ejwayele kwenzeka kumakhosi. Hallelujah. Ezinye zazima ifika yasilethiwe izimo kuzothile nokuthi ubani. Empelokuzo. Uthi ngalidwengula ngakhipha izinyama. Hallelujah. Uthi kwabuye kwafika ibhele. Uthi nalo lathatha izinyama. Uthi ngaphuma ngalilandela. Hallelujah. Wonothisa okunye kufika endlini, okunye kuyalandela. Khona isifanele ingqondo usuyilandela. Ungajwayeli ukathoka izinto ziyofika. Khona kufanele uyilandele. Uthi ngeke abantwana bami. Lento ngiyalandela ngifuna ukugotshela ngoba angifuni kuphinde kubuye kuzokwenza imonakalo ekhaya. Uthi ke ngaphuma ngalilandela. Uthi nalo bantu bamaphuca izinyane ngayidwengula. But notice that dog. Zonke izinto ezifikayo zifuka endaweni yokulinda. Amen. Ihlala indawo yokulinda. Ayizozalana. Ufukana nokuthi izinto mayengakenzeki, ucabanga ukuthi ube frustrated. It's an opportunity yokufuna uNkulunkulu. Usekulindene ehlale funa uNkulunkulu ngoba there is an opportunity azovela. Lapho bakhona phambi kwabantu kufanele ulethe testimony ngokwenzeke ekhaya. Simuzwa mayesephambi kwenkosi uSawuli. Uthi inkosi yami ngelinye ilanga ncebe yakho yayilusile. Uthi kwafika ibhele. Uthi lathatha izinyane. Uthi ngalilandela ngalidwengula. Usekulapho yafika nebhoko lengonyama. Uthi nalo ngalibamba ngalidwengula. It's a testimony. Ushela le testimony njengosi yami. Inkosi seyimnika insimbi. Yathi ake mbathi insimbi. Ukuze akwazi ukuyolwa noGoliath. Ambathe insimbi. Ayolwa noGoliath. Sesiyathandaza. Ambathe insimbi. Ayolwa noGoliath. Uthi inkinga yami insimbi ziyangisinda. Kanti ngijwayele ukulwa ngiphethe isilingi kuphela. Insimbi zingekho. Manje ngizwa sengisinda. Insimbi zaziyiquality futhi insimbi zakuyingubo ezasenzelwa amakhosi. Kwasho ukuthi noma egcotshiwe kodwa uneka ifunde ehlala. So bazalwane ungayihlanganisi izinto. Bayihlanganisa izinto. Bayihlanganisa izinto. Umthandazo unokuhlanganisa nempepho. Ya insimbi. Ngiyazi abasebenzela abantu siyaninsimbi. Vele ubamba isilingi kuphela ngoba uthemba uNkulunkulu. Ukuthi uDavid akwazi ukuyolwa ngihlanganisa ngoba ukuyamsindo okunye. Muze uthathe izinto yemsamu uphinde uzophanda uyahlanganisa. Thatha kodwa. Uzomsinda makubili. Uzomsinda makubili. Ekuhlanganisa. Hallelujah. Inkinga sikhonza ibandla nabantu abahlanganisa izinto. Akina didela mhlazane very classroom. Angazi ukuthi kufanele abonge kuphi ngapha noma ngapha. Kanti kuba bevele wathatha umkhondo. Athi wena uJehova sebawuthi. uNkulunkulu owenza izulu nomhlaba. Nawo ukukhona kuvela kuwe. Ngikhethe igama lakho. Uthe abanye bathemba ezikoleni. Abanye bathemba emashini. Sithemba igama lakho. Khetha God. Uzositedesa khetha God. Khetha God. Usikhomba ngakho. Nathi sithi siyafika. Nalabo manje basho sikhakhana samhlabuza. Wena sithi khetha God. Hallelujah. uNkulunkulu nje mayizovuma nawe in haste
ufuna ukhetha God. Yilokho okwenzakala sisathandaza. Samsiyaphela. Lithi iBhayibheli ise phakathi ngoba uNkulunkulu can compress 430 years into one night. Mina nishinhlupho ekwahlala ukhokho wakho kuyona. Wahlala umkhulu wakho kuyona. Wahlala uyihlo kuyona. uNkulunkulu can compress it into a day yakhiphe namhlanje. Yebo bekubusuku obude kodwa uzokhipha namhlanje. Uthi bona abayihle abadlisidlo sokugcina bekulenda. I just want to say to you, this is the service yokugcina. Okukhona kuyona kanti kusenhluphe wena. uNkulunkulu uzokhipha namhlanje. Don't relax when God do something new. This is a new season. Noma ngabe uvalelwe amasosha. Shouldn't not desert. It took Peter away part of amasosha was 16. He said there was a poem. Evalelwe kwi high prisoner. Jabole bokumatha. Ngaphumeka kuyona. Yeah. Ukhulumile ngakho uthi ke uLukumeba uthi kwakhanya ebumnyameni. Njoba kukhanya nakuyakhe impilo ngezwi lenkosi. Kwakhanya ebumnyameni. Uthi kwasho namakhanya lala. Walala khanya. Ngizana mina ngasabantu engingalaleli make kwakhanya. Kodwa lo walala khanya. Hallelujah. Sizwe iBhayibheli selithi ingilosi yamthinta ohlangothini. Yadivuka ugqoke ngamandla. Hallelujah. Lathi agqoke ngamandla. Lithi iBhayibheli ngesikhathi evuka enzizwe lenkosi. Lithi iBhayibheli amaketana ayiwela. When you move in haste with God, kukhona into eziyiwelayo. The problem yakho, you've spent so much time uthandazela izinto ekufanele ziyiwele. Khona izinto eziyiwelayo. Ungafuna ukuhamba naloNkulunkulu zingekho izinto engezayiwela in your life. Hallelujah. NoNkulunkulu esihamba naye mawuhamba naye khona izinto eziyiwelayo. Lithi iBhayibheli wavuka awamaketana esandleni. Lithi waphuma naye. Ingilosi imbambe ngesandla. Uthi ngisafika esangweni lensimbi. Layivulekela. Kukhona izinto zomndeni obungephume kuzo. Ezambalezi ivalo zensimbi. Kodwa namhlanje ngezwi kaNkulunkulu uyaphuma kuzo. Ingilosi kaNkulunkulu ikubamba ngesandla iphuma nawe. Lalela wena nomndeni wakho ungena ability yokuphuma. Futhi namhlanje lenziwa binge nama okukhipha. But God uphuma nawe ubambe ngesandla namhlanje. God uphuma nawe ubambe ngesandla namhlanje. Lithi iBhayibheli bakumabe phuma. You see, when God doing something new, kuba ngathi uyaphupha. Uthi sathi masifika ngaphandle, sawe isitaladi sasinye. Uthi kwangathi ngiyaphupha. Andiphumele ngempela. Ngizama ukusiza wena. Njokuphuma. Ayikho into ephumele. Ngoba ucabanga ukuthi bekufanele wenze izinto uziphume. But uNkulunkulu ukukhiphile. Believe the word of God. uNkulunkulu ukukhiphile kulezi zinto kungenamandla okusikhipha kuzo. uNkulunkulu namhlanje ukukhiphile. Hallelujah. Lithi iBhayibheli one night bejonga isitaladi wabona ukuthi uphumile wafuna indawo angaya kuyo. Kimanga zwe discernment yakhe. Waye ekhaya basela la bethandazana khona. Umthandazo uneability yokukhipha. Hallelujah. Sisathandaza. Woza ngapha bephumana. Woza ngapha bephumana uzovala inkonzo sithandaza. Lithi iBhayibheli umthandazo wathi maye discern efuna indawo abangaya kuyo. Kwatholakala ukuthi ayikho
ungekho sustain ngomthandazo uNkulunkulu kusisi. Sizothandaza khona manje. Kodwa ngifisa ukuthi sike sibheke lezi zinto lezi. Hallelujah. Last week uthusisi bengifisa ukushumayela ngevangeli, bengifisa ukushumayela ngescripture sika Mephibosheth. uMephibosheth kwakuyindodana kaJonathan. uJonathan uMephibosheth kwathi ngelanga ephethwe umuntu owayeyiprofessional kodwa wayewisa waphuka inyawo. Na molalela lesitolo sikamfundisi asibekayo salomzalwane esingamazi ukuthi kwenze kanjani kuyena. Uyabona ukuthi even nabantu esibabona beprofessional ngenxa yokuthi suke singekho esandleni sakhe, balabo bantu abaprofessional nabo kuyenzeka siphunyuke kubona. Kuyenzeka beprofessional benjalo kodwa isitsha siwe ngenxa yokuthi asikho esandleni sakhe. Ngiyafisa nje ukuthi sike siyibonele kaMephibosheth ukuthi uMephibosheth wathunyelwa noDiba kwathiwa akayolanda. Wasuka from there, everything was accelerated into the palace. One move from Lodebar to the palace because everything was accelerated. So ngiyafisa sike siyibonele le grace acceleration. Akhuluma ngayo nangesikhathi efikilela umfundisi uMama. Grace acceleration izinto zibe accelerated. Sesisithi kakhulu isikhathi izinto zakho zibambekile. Today there is a grace for acceleration. Esifisa ukuthi tap into that grace of acceleration so that things will be fast forwarded from here. Yes, sometimes it's depend on my professions are, but let's just put our hands upon him. Let's just tembela kuye ukuthi mangabe sisesandleni sakhe. Masisesandleni sakhe and pray unto him. Kuleli yokugcina nje kaPeter. Even uRhoda kazange zakholwa wathi hayi bathi abazalwane bekhuleka bathi hayi no, he must be his angel. Ulaka kanjani wazi ukuthi ngakusasa uzobulawa. Esebonile ukuthi uJames ubulewe that day waboshwa eboshwa ukuthi ngakusasa uzobulawa. So ulaka kanjani wazi kahle ukuthi kusasa nje the following day usebulewe omunye enayo. Yabona, so there's that grace for acceleration. Ngiyafisa ukuthi abayifisayo that grace for acceleration baphakame labe khona. That grace for acceleration isiningi izinto osuyikhulekele nasekhaya khona la ugcina usudideka wagcina sewenza ngezinye indlela nawe ungazi ukuthi wenzani because you felt ukuthi hayi ngathi uNkulunkulu akasabuzwa. But we are praying for that grace for acceleration today. And the restoration of the things you says. So if you feel what you have, you need that prayer today. There is that anointing for the grace of acceleration. So that we pray for you. So if you need that grace for acceleration, so that we pray for you. So that we will touch you and pray upon you. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. So that we pray for you. Thank you, Jesus. Becela kube khona osiqalela iculo so that we will pray for them and sizobabeka izandla. Becela siqale iculo then we pray for them.
there is no toiling anymore. They face a lot of disappointment in the past. And I've said, God is done it for them. God has done it for them. Thank you, Lord. We give you the praise. When we go, somebody, when we go,